Siphinde sikubingelele futhi mlaleli kwikhasi lethu i-Mr D Media namhlanje. Namhlanje sibikela izithi. Owesifazane oneminyaka engama-33 ulindeleke ukuba avele e-Ermelo Magistrates Court ngecala lokubulala isoka lakhe. Umufi watholakala efile kwenye indlu khona elokishini, kusolwa ukuthi bebexabene kanye nentombi yakhe egcine yadala ukuthi lona owesifazane enze lesi sigameko. Umzimba kamufi watholakala ngaphandle ushisiwe kanti ezinye izicubu zomzimba zitholakale ephepheni lempuphu. Abezimo eziphuthumayo babiziwe basheshe bafika endaweni yesigameko kanti nomphakathi usashaqekile kakhulu ngalesi sigameko.